Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uManqoba Mnqithi uthi ukunqoba kwabo iBetway Premiership behlule iKaizer Chiefs ngoMgqibelo bekungenye yezindlela zokulungiselela umdlalo weCAF Champions League. AmaBrazilians anqobe ngo-2-1 amakhosi njengoba ephume ngemuva eFNB Stadium ngoMgqibelo ukuze ahlale esiqongweni. Mnqithi uqhathanise lo mdlalo nomdlalo onzima wasekuhambeni emqhudelaneni wePremier wezwekazi. Bebenamandla kakhulu, bebephusha yonke into, obekukuhle kithina. Kuwukulungiselela okuhle kwe-Champions League ngoba sizodlala kunenqwaba yabalandeli eNyakatho Afrika noma eNtshonalanga Afrika. Uma ungase uhlupheke kanje futhi ubonise lolu hlobo lokuqina ngoba bekudingeka silokhu sishintshashintsha izikhathi eziningi. Siqale ngo-4-3-3 sathuthela eDayimaneni, sasuka eDayimaneni saya ku-4-5-1 futhi kwadingeka sibuyele ku-5-4-1 lapho besizama khona ukuhlakaza abayisithupha futhi abadlali bethu benze kahle. Yize bekukhona izikhathi ezisabisayo kodwa bebeqhamuka emabholeni amade kanti bekungaveli ukukhonya kwesimo, kusho uMnqithi. ISundowns iphinde yangena esigabeni samaqoqo ku-Champions League njengoba idlulele kwandulelo wamanqamu ngesizini edlule. uMnqithi uchaze kabanzi ngokuthi kungane ebona sengathi iChiefs ibanikeza inselelo. Ngicabanga ukuthi bekungumdlalo omuhle okuzijwayeza izigaba zethu zamaqembu ngoba kuzoba kanje. Uma ubheka kusukela kuGroup A kuya kuGroup D, amaqembu esinawo amaqembu anganikeza noma ngubani ubunzima lapho engekho ekhaya. Ngakho besidinga ukuthi siphumelele lesi sivivinyo, kwengeza uMnqithi. Lo mqeqeshi weSundowns wengeze ngokuthi esinye isifundo eSoccer City ukufika kwezinkumbi zabalandeli abangu-85,000, iningi labo kungabalandeli beKaizer Chiefs. Amakhosi abedlala enkundleni ebigcwele phama okwesithathu kulandelana. Kufanele futhi umuntu ancome ukuthi iChiefs ilethe ngempela abalandeli bayo futhi kuyaye kube kuhle uma ubona iqembu elikhulu liletha abalandeli bayo. Ngabona nenani elihle lesizwe samaSandawana. Ngikholwa ukuthi nathi singathuthuka futhi sithole ugqozi ukudlala enkundleni egcwele phama abalandeli beSundowns. Ngicabanga ukuthi njengeSundowns nathi singakwenza lokho ngokuzethemba kancane nokholo eqenjini futhi sinikezwa ukwesekwa okufanayo abalandeli beKaizer Chiefs abakunikeze namuhla. Ngiyakholwa ukuthi singaqina kakhulu. Emidlalweni uwonke uLucas Costa noIngram Reyners bashaya amagoli amabili acishe igoli likaRanga Jivaviro. uMnqithi uvumile ukuthi iSundowns iqale kancane kulo mdlalo.